Sanibonani njani bafowethu nani badade bethu nibingelelayo undu Amahle phansi onongoma. Indaba esiniphathe zona ishisayo kwamanje ezithi seliphinde lahlukana futhi iqembu lamaskandi Amageza Amahle, njengoba sazi ukuthi akukhona okoqala lahlukana futhi lisaholwa umholi walo nomqambi walo umtshengiseni mfowagcwensa lapho kuze kuphuma khona unjenxane noSibongiseni. Sephinde lahlukana ke futhi lapho kuphuma khona uMamjiji noSifundo. Laba uthe sebehlukana base bekhipha indaba zokuthi ezinye ingoma ezibe ngama-hit zaqoshwa yibo. Ezinye ingoma lezi ebayibalayo inkingi le problem izodlala ifilimu Game Over. Elinye ithuba bayikhumbula abanye ukuthi elinye ithuba uma ngathola elinye ithuba ngithanda na ngiyophinde ngimshiye futhi lo ngoma leyo uthi nawe udlala live bebethola ikokhela encane kubeni kodwa kuyibo noma kuumuye owumqambi nophinde akompose le ngoma le. Uthe mayithintwa uPotso ngalezi izitsolo uthi yena kahlahle mabeqophe ingoma bayiqopha beyigroup, so uthi akukho ke lento leyayishoyo uMamjinji uma ethi lezi ingoma zakompozwa huye. Uthi lezi ngoma mabeyikhipha sebekompoza beyigroup wasethi futhi uma indoda sifuna uphuma enxiwa akanqabile yena futhi akakonedi umuntu, indoda ingaliphumela inxiwa layo. Sikhuluma nje kumanje sebefome iqembu labo elibizwa ukuthi abanikazi, sebekhiphile futhi ingoma embili ekubala khona enye ingoma ethi inyoni yami le, enye ithi ziyekele. Ukuze ingoma futhi mayilalelo yazizwa ukuthi ziyisiqi zawo Amageza Amahle. Ungayivakashela khona la ku YouTube ubhala nje ukuthi abanikazi lowo sebevela uzobuzwa ushunu wabo ukuthi ushunu wamageza amahle. Kodwa ke okwamanje ke ake siphethe okwamanje kodwa indaba ayipheli, sohlangana futhi okuzayo. Siyabonga. Awa ungosangabo wengosana uyakhala uyalila uyiqalela intomeko suyakhala suyaxolisa ufuna unganyulelwa. Awa ungosangabo wengosana uyakhala uyalila uyiqalela intomeko